ngibingelele abathandi bebhola South Africa yonke special nala ngisuka khona eMnambithi ne tournament osizweni soccer tournament ngiyabonga kakhulu. Ngijabule kahle kakhulu kodwa ke this time I think it won't be easy. Sizosebenza ×2 ukuthi sizame ukuprotecta esakwina apha eNyokasela, so ngiyathembisa kakhulu ukuthi sizoyiphinda futhi na this year. Yeah mfethu njengoba ngeke ngachaza ukuthi kufanele ngiyitimes kayi2 effort kulokhu ngizokwazi ukuthi ngibuyele ngibe champion futhi again. Kwi-champ of champ bro. Kuyaliwa lapha baba. So mfethu ngihappy ngento eyi1. Sadlala kamnandi, badlalisa kamnandi nale kwangaba khona ukucwaseka. Then no osizweni tournament yasinika isupport ngendlela vele sasilindele ngakhona. Then sase sithola amandla ukuthi sikwazi ukuthi sinqobe i-team njengo Modakasi, Skepe Ketula okuyiwona ama team are strong from eJozi. Then we are happy ukuthi si champ of champ from eGoli. Osizweni soccer tournament i-tournament enhle kakhulu in terms of kubafana basebancane. Last year sa produce abafana bayi2 from la osizweni oyi1 ukupolokwane bayi2 bakupolokwane, then si happy ngaloko. So ongakaze edlala i-tournament mfethu ngizoba truly speaking ubumnandi akabazi. Kumnandi la eNyokasela, then yonke into yakhona it's fair and square, udliwa nje ngoba udliwe, then ngisho njalo nje mfethu kamanje. Lastly coach, uthini kuma supporters Ladysmith Juventus? Ngithi awaphume in numbers lapha eNyokasela sizovikela esaqala last year. I hope bazophuma futhi not I hope bazophuma vele because baningi abasiphathiselayo abantu bafuna ukusibuka live kulokhu abanye babengekho kulokho. Then sibathembisa ukuthi sizophinda futhi siwine bajabule njengoba behlala besupporta all the way. Siyabonga kakhulu coach. Ngiyabonga mphathi. Danke mfethu.